Yilo leli bhloho uNomzamo Mpungose oneminyaka engama-21 ubudala amuke kulo ngoLwesithathu olwedlule. Umndeni wakhe uthi uNomzamo ubeyokwenza umsebenzi wesikole ngesikhathi emuka nomfula obungenisa. Since umntwana ofunda umatric bebene-assessment bekufuneke bayenze, so kwakuphoqa ukuthi agcine ehambile eya e-library la eWybank. So ukuhamba kwakhe wahamba yesi sasibona ukuthi noma kunetha ama-bridge egcwele but wazama ukuwela, ukubuya kwakhe kwangasaweleki. Umndeni kaNomzamo uthi kuzoba nzima ukumfihla uma amanzi esagcwele kulomfula. Ama-taxi awakakwazi ngisho ukuhamba, so thina inkinga yethu njengamanje okusikhathazayo njengamanje ukuthi sizokwenze njani uma ngase kube ukuthi lezi mvula ziyaqhubeka. Asikakamfihli umntwana uma ngabe kuwukuthi lezi mvula ziyaqhubeka, okusho ukuthi kuzofuneka simthwale siwele naye ngaphesheya ngenxa yokuthi ama-bridge asinayo, futhi asinayo enye indlela esizohamba kuyona ngaphandle kokuthi siwele lela bridge leli uNomzamo amuka kulona futhi. Izakhamuzi zasemolweni zinxusa uhulumeni ukuthi angenelele kule nselele yamabhloho. Sifisa-ke basilekelele ngokuthi basilethele ibridge lezinyawo ngokushesha. Sicela nomeya kanye nabaphathiswa be-department yaka-Roads Department. Siyabacela basondele ngokushesha emphakathini. Umphakathi usudinwe ngale ndlela yokuthi usufisa ngisho ukuthatha yonke into uyibeke ezandleni zawo. Usufisa ngisho nokukhipha imali uzenzele lenkinga obhekene